Jakobe 5 verse 19. Bazalwane bami, uma omunye kini eduka eqinisweni, omunye ambuyise. Jeremiah 17 verse 5. Usho kanje uJehova uthi, Uqalekisiwe umuntu othemba kubantu, ayenze inyama ibe yingalo yakhe, nonhliziyo yakhe isuka kuJehova. Uyakuba njengesihlahla esiyize ehlane, angaboni ukuthi kuyeza okuhle. Uyakuhlala ezindaweni ezishileyo ehlane, ezweni likasawoti elingahlalwa muntu. 7 Ubusisiwe umuntu othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova, ngokuba uyakuba njengomuthi otshalwe ngasemanzini, ozenabisa izimpande zawo ngasemfuleni, ongesabi lapho kufika ukushisa, amaqabunga awo abeluhlaza, angabi naluvalo ngomnyaka wesigagadu, anganqamuki ukuthela izithelo. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezu kwakho konke futhi imbi, ngubani ongayazi na? Mina Jehova ngivivinya inhliziyo, ngihlola izinso, ukuba nginike kube yilowo nalowo njengezindlela zakhe, njengezithelo zezenzo zakhe. U-Isaya 55. Isaya 55 verse 6. Mfuneni uJehova esenokutholwa, nimbize eseseduze. Omubi makashiye indlela yakhe, nomuntu owenza okubi imicabango yakhe. Abuyele kuJehova, uyakuba nomusa kuye. Yebo, abuyele kuNkulunkulu wethu, ngokuba uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. Ngokuba imicabango yami ayisiyo imicabango yenu, nezindlela zenu azisizo izindlela zami, usho uJehova. Ngokuba njengamazulu ephakeme kunomhlaba, kanjalo izindlela zami ziphakeme kunezindlela zenu, nemicabango yami iphakeme kunemicabango yenu. Akusho mina, kusho uNkulunkulu. Bese-ke uya-ke encwadini-ke yabani? Encwadini yabaLevi 26. AbaLevi 26 uqale kuverse 11. Not abaLevi 26, uJeremiah 10. uJeremiah 10, sorry, Jeremiah 10. uJeremiah 10. uJeremiah 10 verse 11. Niyakusho kubo kanje nithi, oNkulunkulu abangenzanga, oNkulunkulu abangenzanga izulu nomhlaba, labo bayakubhubha emhlabeni nangaphansi kwezulu. Wawenza umhlaba ngamandla akhe, walimisa izwe ngokuhlakanipha kwakhe, ngokuqonda kwakhe waleneka izulu. Labo nkulunkulu benu nina enibakhonzayo abaziwa yini, abalenzanga izulu, abenzanga mhlaba. Uthi uNkulunkulu, labo nkulunkulu benu laba enibakhonzayo abaziwa yini, ngelinye ilanga bayakubhubha, nangaphansi kwezulu bayakubhubha. Ngaye amagama, lo nkulunkulu wakho wena omkhonzayo oyisidalwa sikaNkulunkulu, ngelinye ilanga uyobhubha angene ngaphansi komhlaba. UNkulunkulu umlindile ukuthi azomchazela kahle ukuthi njengoba wayenitshela ukuthi nikhonze yena, yena uwuNkulunkulu, wayewuNkulunkulu ngaliphi igama? Ngoba lo esikhuluma ngaye Ulidalile izulu wawudala umhlaba nemifula nezilwandle nezizwe zonke ezikhona zidalwe uye. Lo Nkulunkulu wakho-ke wena omkhonzayo ongadalanga zulu ongadalanga mhlaba yazi ukuthi wena noNkulunkulu wakho umdala wezinsuku umenzi wezinto zonke ungikhona unginguye umehluleli umlindile lowo nkulunkulu wakho kanye nawe vula ingqondo-ke muntu wakithi ulungise umgogodla wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.